Sana Tutulia tuna Bagiti kama
Mr. Musician. Ngiyatholakala ku-Facebook, Instagram naku-TikTok zonke indawo Novus Music Musician. Ngicela ningilandele. Ikhona nje i-project engizoyireleasa nje maduzane nabantu abadala bala eMzansi, abantu abafana no-Ringo Madingos, abantu abafana no-Shikuthwala, abantu abathande umculo wami, so ba-decide ukunginceda into engizayireleasa nje maduzane before uDecember. Ngiyabonga kakhulu.